Maphoyisa Maseko ngicela ukuthi ke ngethule inkondlo abaningi bazozibuza ukuthi masikhuluma ngodokotela uBW Vilakazi imisebenzi yakhe ithi kunenkondlo eyashicilelwa ngo1945 esihloko sawo sithi wo nilikhehla zinesithunzi izinwele zakho zibika imigwaqo yeminyaka zilanda inkambo yobudala zikivusa umunyu nomona ngiyazifisa zikisusa isizungu linenzulu lelo khanda lakho ngibe ngiyafaka ubhoko ngizwa ukujula kwalo lingaguli phansi nawe lokhu wathula ungangazi nami kulukhuni ukukusukela ngingakwazi kodwa ngiyakuthanda endlebeni yakho ngibona lapho kwahamba khona uphawu lukaZulu namhla iziqhaza zokuhloba uzikhiphile wazilahla phansi awazi nalapho zasala khona namanxiwa lapho zawa khona emehlweni akho ngifunda usizi nentshengulo obhema ngayo ngiyibonile ikukhiphisa unyembezi emehlweni akho achiphizayo umqondo wakho awusekho lapha namehlo akho abuka kude ezinhlangweni zawoshaka phansi ezizibeni zikaDubuza lapho amanzi ezonzomele khona ngamakhanda amadoda nemizi yabo nawo asengwevu njengawe phansi njengoba uqolozele nje ngiyabona ukhuluma nezingengelezi zikaZulu chathazela mina engizobhala phansi okuzwayo nokukhulunywayo nokubonwayo ezweni lezimpunga nelokhokho ngilabazela ukuzwa nokuqonda noma ungangiphenduli sizwe ndala zinesithunzi izinwele zakho ngiyazithanda zingivusela umona inkondlo eyabhalwa udokotela uBW Vilakazi yashicilelwa encwadini yakhe ngo1945 esihloko sawo sithi amali ezulu shaya ihlombe empeleni sihlonipha liqhawe lakithi incwadi yakhe yokuqala wayipublisha ngo1935 isihloko sawo sithi inkondlo kaZulu nayi incwadi yapublisha ngo1935 isihloko sawo sithi inkondlo kaZulu enye incwadi esingathi ama-classics eyingatholakali kalula kodwa okufanele ukuthi umuzi nomuzi ube nayo ngoba isithathu sibuyisele emuva ukuthi masikhuluma ngokuvikeleka kokushicilelwa kwemibhalo yesiZulu nemisebenzi eshicilelwayo obani ababa yinsika yokushicilela imisebenzi omunye ababhali bokuqala ukushicilela imisebenzi ngolimi lwesiZulu umsebenzi wakhe muhle kakhulu yingakho namuhla sithi siyamhlonipha kubalekile siqale simcelebrate ngaso isikhathi ngamanye amazwi Dr. Ntuli kubalekile sibe neviki lika Chief Albert Luthuli siphinde futhi sibe neviki lika Dr. uBW Vilakazi la okuyokhuluma ngomsebenzi yakhe yonke iviki lonke kuphinde futhi ngelandelayo sikhulume ngomsebenzi kaVilakazi ngoba iBroadville siyibukela phansi nje iwumongo nenhliziyo ukethe injulalwazi zakithi uChief Albert Luthuli udokotela uBW Vilakazi into yakithi kumele ikwazi lokho ukuthi iBroadville inothe kakhulu mawuhlala eBroadville ziqhathe ukuqhakambisa ukubaleka kwale ndawo ngoba kule ndawo ibe yimbewu eqhumise lapha isihlahla esinisela namuhla ngoba uChief Albert Luthuli waqala kwaphambilini impande zakhe namuhla sayibona